Siyabonga Baba, isibongo sikufanele egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Ake simshayele izandla ey'nkulu imoto phezu kwamakhanda ethu. Shaya izandla ey'nkulu nalezo phezu kwekhanda lakhe egameni likaJesu. Sisamile ngey'nyawo zethu.